say something nice to them. Awutholi into ongabancoma ngayo. Uthi, "Hello, Green Mamba." Ncoma nje, bona ukuthi uncoma uthini njengoba gcoke i-green. Bona nje ukuthi uncoma uthini. Hallelujah. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. Just humble yourself. Humble yourself by the side of the Lord. Oh, he shall lift you up. Just humble yourself. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. Humble yourself. Humble yourself by the side of the Lord. He shall lift you up. He shall lift you up. Oh, he shall lift you up. Oh, he shall lift you up. Just humble yourself by the side of the Lord. Oh, he shall lift you up. Ngikhiphe emoyeni. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Are you happy to be here? Are you happy to be here? Welcome to March 2026, our month of abundance. Hallelujah. Awube ngithi ngizoshaya izandla. Welcome to the month of abundance. Yilama Green Mamba ayi problem. Welcome to March, our month of abundance. Praise the Lord, praise Jesus. Hallelujah. Special greetings to the First Lady. Egameni lika Jesu, ngicela nimshayele izandla, bazalwane. Ngibabonile labo abangazange basukume nabo mzukwana bashada. Uzothi unathi sishayele umkakhe izandla. Angizuzibheka. Special greetings to Mfundisi Mthweni nonkosikazi wakhe, ngicela bashayele izandla. Hallelujah. Greetings to the workers of the house, our visitors, ibandla lonke. You are welcome in the presence of the Lord. Amen. Our hostesses, hallelujah. Nithini wena namhlanje? Nonke lezi zinyosi lezi siqubuthu lapha emuva, nasi siyalifuna sinithole. You must stand like this. Amen. Bona ngathi simagreen Mamba, bonke likaJesu. Praise Jesus. Today, bazalwane, I pray that I teach. I'm kind of tired. Ngithandaze kakhulu izolo. Amen. Ngiyawuzwa ukuze ukuba against me. We are going to speak Genesis chapter number 1, verse number 26. This is our month of abundance. I am preparing you for the abundance conference. It means this conference esizoba nayo, it is our abundance conference, because every conference esiba nayo, uma ngabe bebathi kune-conference February, it was going to be a breakthrough conference because kusuke kuyinyanga yethu esiyithayithile ngalolo hlobo. Alibongwe likaJesu. Bakhona bathi siyafuna ukuchichima. I-abundance sho lokho, kusho ukuchichima. Bakhona bathi siyafuna ukuchichima. Babuza umakhelwane ukuthi kwenze njani. Njengoba kunembeza nakwenze mbuzo. Ahlambuluke kunento yomhlaba masinyane. Hallelujah. Glory to Jesus. Alibonge igama likaJesu. Amen. Sibulatano Xikwembu xa hina Sibulatano Xikwembu xa hina Sibulatano Sibulatano Xikwembu xa hina Sibulatano Xikwembu xa hina. Usesithule kunephatha igadile, so angifuni ukuya kiyo. Amen, haleluya. Now bazalwane, i-abundance in simple terms ukuchichima. Alibonke igama likaJesu. When we speak of abundance, sikhuluma ngokuchichima noma sikhuluma nge-overflow. Alibonke igama likaJesu. Sikhuluma ngani, bathandekayo? I-overflow. Can one usher give me these two bottles of water? I want to demonstrate something, ukuthi uma sikhuluma nge-abundance noma ngokuchichima, angibheki kakhulu nani bazalwane abayenza so. Haleluya, ngibheka. Haleluya, praise the Lord. Uyaphela enzenjani kulala. Haleluya, praise the Lord. Now I want you to understand something, bazalwane, ukuthi some of you, you are here. Some of you are here. You must understand ukuthi you are like this. Say amen. Some of you, you are like this bottle of water. There is something, but it's quarter empty. And wazi ukuthi uNkulunkulu, bazalwane, akabagcwalisa abantu abagcwele. Hence that is why every time when we come to the presence of the Lord, sithi senze sibe empty, uNkulunkulu, of who we are. Senze sibe empty ukuthi sinani, so that we can be full of God. Nikhona, bazalwane? Because there is no abundance that we will experience if we are full of ourselves. During the week I was speaking about Lucifer as an angel. I said uLucifer wayedumisa ezulwini engakabi uSathane, because igama elithi uSathane lithi the accuser. So before azoba uSathane, asasewuLucifer, wayedumisa egcwele ubuNkulunkulu, but esagcwele ubuNkulunkulu waphazamiseka, wagcwala uLucifer. Lithi iBhayibheli pride took over, and when pride took over, walanda uSimakade, wathi, "Nkosi, nami ngiphi isitulo esilingana nesakho?" Because when people are full of themselves, they never take correction. When people are full of themselves, noma ungamlanda umuntu uthi unyathelile, akakwazi ukuthi I'm sorry, because they are full of themselves. Abantu babegcwele ku-themselves, noma uNkulunkulu angafika akhuluma into ethinta yena ukuthi repent, abavumi, because they are so full of themselves. So Simakade namhlanje uzosebenza ngohlobo oluthi ngitakilifela fela. I wanna be empty so that you can fill me with your glory, fill me with your abundance, fill me with your goodness until I overflow. Kunamagqubu efanele udile nawo ungakashumayeli right now. Uyangizwa? Kunenzondo ofanele udile nayo, kunenkalo ofanele udile nayo right now. Phukasiyana mahashete. The Bible says, uJesu uthi sesithuli, akekho othatha iwayini elisha alifake ekhumbeni ezidala, because when you take a fresh wine uyifake ekhumbeni ey'dala, lizolimala bese ikhumba siyaphohloka. Everything entsha ifuna isikhumba esisha. If you wanna receive something new today, you need to make sure ukuthi isikhumba yiso sisha naso. You must forget the former. You must forget izinto oyibambe enhliziyweni. You must forget izinto oyibambe engqondweni. Kunabantu namhlanje fanele ubaxelele, uyathanda uthandi, ukuze i-abundance yenzeke. Khona ekhuluma naye, khona ekhuluma naye. You see, you have told yourself ukuthi I will never forgive this particular person. You are gonna miss the move of God today, because uNkulunkulu akasebenzi uma abantu begcwele. Uma babuthweni kuzoshintshwa amanzi abe yiwayini, uthi uJesu, thathani imbiza ezi-empty. Aliyahados, thathani izimbiza ezi-empty, oya nizigcwalise ngamanzi, because water is the symbol of the word. I'd rather be full of the word than be full of gimmicks. I'd rather kugcwale izwi kunogcwala iy'ndaba zabantu. I'd rather kugcwale izwi kunogcwala ukuthi ubani uyangirejecta. I'd rather kugcwale izwi kunokuthi kugcwala ukuthi ubani uyangithanda, kangithanda, because when I'm full of the word, I will receive the total abundance of God. Some of you are like this. Ungachithithela la. This is what is happening this month in our lives. Ngoba. 36. Oh, yayaphakama ingelosi yami. Somandla wena usipile. Tshela umakhithi somprofetha namhlanje. Oh. Ala, ala, Somandla wena Usipilo yami. Oh. What do you want God to do for you? Somandla. Somandla wena usipilo yami. Ufuna uJesu akwenzele? Oh. What do you want God to do for you? Hey, Wena usipilo yami. Somandla wena usipilo yami. Can we all raise up our hands? Kuyachichima. Uyazibona happy. Ngibona ama-baskets. But these baskets are big. These are very big baskets. In front of everyone all la. Njengoba bengidemonstrate ngamazwi ngathi ama-basket ayekota empty. But there is an inflow of bread and buns, bread and buns, bread and buns. Just raise up your hands. Kunomuntu ozothintwa umunwe kaNkulunkulu wherever up. Oh yeah, shalala. And when the hand of God comes upon you, I'm telling you there's gonna be an outpouring of the abundant grace of God. Take the abundance, take the abundance, take the abundance. Banikeze imoto le, take the abundance, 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 take the abundance. Somandla, Somandla, take the abundance. Shala, shala, paria. Erapakato, shata. Ripapakos, mape. La parato, shata. The abundance, ela paria, ela paro, shekete. Uzochichima. Read for them Genesis 1:26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Kwenziwa thina lapho wathini? Basibuse. Yes. Babuse phezu kwezinhlanzi You can sit zolwandle. down. Masenze abantu ngomfanekiso wethu. Oh, moyingcwele, moyingcwele, moyingcwele. Masenze abantu ngomfanekiso wethu. Nizwile bazalwane? Masenze abantu ngani? Khuluma nami, masenze abantu ngani? Basifuse. Eh? Asigcini ngokubenza ngomfanekiso but uthi benzeni? Basifuse. Bese uthini? Babuse. Now listen to me. Today I want to teach you something bazalwane. Akekho umuntu ongena kwi-abundance angabusi. The first characteristic yokuthi kwi-abundance ungena esigabeni sokubusa. Kusho namhlanje sizosusa abantu kwi-level yokubuswa izinto, yokubuswa amadimoni, yokubuswa izifo, yokubuswa mhlako. Singena thina kwi-level yokuthi thina siyabusa. Ayothi ngiyabusa. Eish. You know why I'm singing this one? Njengoba ithi busa mthana. IBhayibheli lithi sibusa kanye naye. Hello. Sibusa kanye naye. If our God is a God of dominion, wasenzela lokho. So the primary thing uNkulunkulu ayenzela umuntu. Mina nawe ukuthi umuntu azokwenzani, bazalwane? Ikhulume ukuthi azokwenzani? Azobusa. Azokwenzani? Azobusa. We are here to have dominion on earth. Mawuhlala mambazi tells you ukuthi wakunikeza namandla ukuthi akabuse phezu kwey'lwane ey'ndizayo ney'phakathi kwamanzi. Umuntu asesesenkazimulweni ikhona, bazalwane, kwathiwa akabuse phezu kwey'lwanyana zonke, uyonyathela phezu kofezela kwasha kwacima. Nikhona, bathandekayo? Because umuntu uNkulunkulu wamenzela ukuthi azobusa emhlabeni. So you are here, bazalwane, to live a life of dominion for the glory of God. Now uma uNkulunkulu eqeda ukwenza, cela ngingasali, bazalwane, I'm teaching, I'm not preaching. Uma uNkulunkulu eqeda ukwenza umuntu ngomfanekiso wakhe, lithi iBhayibheli kuGenesis 1:26, wabese uyamthatha umuntu wambeka ensimini. Believe you me, you will never be in dominion uNkulunkulu kungekho insimi apreparele yona. Wonke umuntu ohleli la, khona insimu uNkulunkulu ahlelele yona. And believe you me, ithi iBhayibheli encwadini kaJames, every good and every perfect gift comes from the Lord. As a matter of fact, oh Moya Ngcwele, ngiyakuncenga, cela ukushumayela, cela ukushumayela, ngizoprofet. Praise the Lord, praise Jesus. So now you must understand one thing, ukuthi uma ababeka ensimini, lithi ubanikeza igunya lokubusa. Oh bafowethu, bafowethu, lalelani mina, lalelani mina. IBhayibheli ubanikeza igunya, uthi ningenza noma yini, konke enikwenzayo umhlaba uzonilalela. Namhlanje nawuphuma la, umhlaba ukulalele. Uthi iy'tshalo zizonilalela, nawuphuma la, iy'tshalo zikulalele. Lithi iBhayibheli kwayilwane. Ngobafowethu, namhlanje sesingabantu abasaba, bazalwane, iy'lwane ey'lumayo nasibo-Kruger National Park, kodwa umuntu ensimini yase-Edeni wanikezwe idominion phezu kwey'lwane. Isilwane sasithi uma sibona umuntu, sibone uNkulunkulu ephelele. Namhlanje, bazalwane, uma sibona iy'lwane, kubaleka thina, ngoba umuntu wasuswa endaweni yakhe yokubusa. But namhlanje-ke angikho lapho, ngifuna ukuchaza ukuthi wabuyiselwa njani umuntu endaweni yakhe yokubusa. Lithi iBhayibheli kwakuzwana, kodwa ubani ongehle emhlabeni, ngoba naba bantu bayafa ngenxa yesono. Wathi uJesu, "Thuma mina, Nkosi, I will go and die for them." Yini esibuyisela ekubuseni ukuze sithole le abundance? Yini esibuyisela ekubuseni? Ukuthi sikholwe uKristu Jesu, simamukele njengenkosi nomsindisi. And once we receive Jesus, we are restored back to dominion. So lento yakho yokuthi usindisiwe, never underestimate it, ungayideleli, ungayinyazi ize insindiso, bazalwane, iyilona weapon noma yilona thulusi or ipilisi esithi uma singalidla lisibuyisele automatically kwi-dominion. Ngiyathemba njengoba sina sonke sisindisiwe, welcome to your season of dominion, welcome to your season of dominion, welcome to your season of dominion. Now I want us to understand John 10 verse 10. Bazayifunda. Lithi iBhayibheli, uthi uJesu kuvesi 9, "Isela lize ngokweba, ngokubhubhisa nokushabalalisa." Uthi, "Kodwa mina ngize ukuthi ukuphila babe nakho meme ukuchichime." UJesu uye kuphela, bazalwana, abazalwana, abazalwana, uJesu uye kuphela osilethela impilo echichimayo. Uyabona ukuthi akungona iplani likaJesu ukuthi uphile le mpilo engena overflow, ukuthi uphile le mpilo engekho kwi-abundance. Ziyojika izinto namhlanje. Ukhala isikhathi eside, kodwa ngizwa basezulwini bathi angizokutshela ukuthi ziyajika izinto namhlanje. You are going to be restored to your rightful position. My position is the position of dominion. Lalela, funa nabathakathi nabahlangana ngegama lakho, bathi lo muntu simzama ngayo indlela, akathakatheki, ngoba umuntu obusayo akathakatheki. Bathi bafuna ukupenda amaHebheru, bafuna ukuxoshisa emsebenzini, ukuthi odirector bangakuthandi and everything. Kuchaze, bazalwane, ukuthi bahlasela umuntu obusayo. Bakude uma sisondela iy'lwane. No one was telling Adam ukuthi yinja le, kodwa eish, i-DNA yokubusa. Job 22:28, lithi iBhayibheli, "You will decide and declare a thing upon the earth, it will be established, and the light of God's favor will shine upon your ways." Akekho bekatshela u-Adam ukuthi yinja le. Wathi uma eyibuka, kwavuma umoya wedominion, kwavuma i-DNA yedominion. Wathi, "Wena uwubhobi wena." Inja yathatha igama kumuntu. Mfowethu, kwavela ibhubezi leli ekuthiwa lidla abantu namhlanje. Lithi uma lisondela ku-Adamu, wathi, "Wena uyingwenyama, wena uyibhubezi." Ibhubezi lavele. leadership, ngoba umuntu wayesesesekubuseni. Ngicela noma kungenzakalani ungamvumeli uSathane akususe kwidominion yakho. Noma kungenzakala, noma bangathini, ungavumi ukusuka endaweni yakho yokubusa. Kunamavangeli amabi esikhathini esiphila kiwo enza ukuthi sibone kwangathi uma siphila impilo yokubusa sine-pride noma siyashweka. Hayi bazalwane, iBhayibheli encwadini yabaseEfesu 2 verse 10 lithi singumsebenzi wezandla zakhe, sidalelwe imisebenzi emihle kuKristu Jesu. So akekho umuntu ophilayo osindisiwe. Ingani uJeremiya wabaprofetha nabathunjwa wathi uNkulunkulu unamacebo amahle awacabanga ngey'mpilo zenu. Now from today I want to prophesy over your life: konke makube kuhle ngawe, konke makube kuhle ngawe. Yabona, namhlanje siyosebenzisa islogan sikampostoli uLuke nakathi akukhathazeki ngalutho ngoba konke kuhle ngami. Unafika ekhaya izinto ayihlangane, uthi angikhathazeki ngalutho, ngoba abantu bedominion, bazalwane, abakhulumi into abayibonayo, bakhuluma into abafuna ukuyibona. Akubizwa bazalwane, ubuye ne-email ethi "We regret to inform you" ukuthi kubhalile mntazana, asiqualify, asikwazi ukuthatha. Awukhulumi into oyibonayo, uvele ujaya. Bafowethu, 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 baphi bo-Isaac Mamahlangu owathi nekakhupha umthombo bawuvala akaze aphela amandla? IBhayibheli wathi asuqambi igama. Asiwenze bazalwane, asuqambi igama. Namhlanje kunezinto efanele uyiqambe igama bese uyayibuka uyokhupha omunye umthombo. And ukuchazela umuntu wedominion akayishintshi indawo. Umuntu wedominion, ngichazela, akayishintshi indawo. Ithi khona eGerari wafuna omunye umthombo. You remember what I said on Friday? Ngithe mina your blessing will sometimes be will be allocated to a certain location. So sometimes leyo location abantu nikhona bazalwane. And then I told you ukuthi you must learn to treat people well because maybe your blessing is attached. So now kunendlala eGerari namhlanje, uze uIsaac ucabanga ukuya eEgypt, kodwa uthi uNkulunkulu hlala la. Nangizwa? There is poverty, there is famine. Nami ngiwe bengaphuma sesitong futhi, kodwa amaZulu athi kule famine tshala. Why? The blessing is attached eGerari. Wakhupha umthombo wesibili, lithi balwa naye, wawuyeka, wawuqamba igama. Uthe sesiphumile kakhupha wesithathu, baphelelwa amandla, ngoba umuntu obusayo akagive up. Awutshela abayithuthi, "Don't give up." Ekhuluma ungakhulumi bede ngepapa, ungamusho asivume batshela ukuthi muhle khona aphuma endlini. Sizakutshela phela thina kunjani. Lalela, listen sesime, you must understand, umuntu ngamahlangu edominion akaphela amandla. Umuntu wedominion akagive up. Mambowazi baphi kanti abafazi baseShunemi obathi nakufa umntwana zakho? Yazi noma uyangicala, abantu bayakhala nabafela kaze akhale. Wathatha umntwana wabeka ekamereni, wathi aningilungisele impela, ngolanda umprofethi owanginikeza lena, ngoba abantu bedominion. Nikuphi bazalwane? Nikuphi bazalwane? You need to enter your creche. Uthi na ungena kuyo usho uthi, "I am seeing 20 children. I don't want to see 20, I want to see 100." Bazalwane, ninangizwa? Ufike wazi ukuthi ekhaya kunakuthula, ekhaya kunapeace, kunamandla okuphila elimini lakho. Mama Shiya, unamandla okubusa wena, unamandla okudala izinto ey'ngekho zibe khona. Ufana nomuntu webophethe isibhamu angasebenzisi, makuvele igebenga lokaguqa phansi arole. Ye khipha irifle, udeclare wena. Umuntu wedominion akagive up. Sesithuba, lalela bazalwane, ngisho izinto zingangala January, zifanele zivume February. Uma zingala February, zifanele zivume ngoMarch, ngoba sabantu bedominion and akaze oho akaze si-attachwe ne-failure thina because our God never failed. So now uJesu wehla-ke bazalwane, wehlela ukuthi azosinikeza le mpilo echichimayo, ngoba through Christ, maHebheru, we receive the abundant life. Nikhona bazalwane? Samukela impilo enjani? Echichimayo. So namhlanje uma siphuma kule ndawo, ngiyakhulekela ukuthi. UMarch akangapheli ungakatholi ufakazi. UMarch akangapheli ungakamboni uNkulunkulu akunikeza this overflow. Shout, "I receive." Now let me teach, bengichaze overflow. The abundant life, bazalwane, cela mnqamazi, impilo echichimayo, it requires the following nuggets or points. Amen. Impilo echichimayo, the abundant life le esiyithole ngoKristu Jesu, le esiyithola ngokwamukela uJesu, ifuna ukuthi uthi umfundisi omunye ngelinye ilanga, isiphambano sikunikeze yonke into, kodwa impilo izokunikeza what you fight for. You hear me? The cross of Jesus Christ sikunikeze yonke into, ngoba isiphambano umsebenzi ophelele uJesu wenze eCalvary, kodwa impilo izokunikeza lokho okulwelayo. Uyazwa isila namhlanje, siyazi ukuthi impilo inawo ama flames. Hey Jesus. So sizela ukuzothi, "Not against, not anymore, Satan. This is our time and this is our season. We shall experience the overflow. We shall experience the abundance of God in our lives." So kunezinto ke bazalwane, njengoba ke sithola le grace kule nyanga, efanele ube mngani wazo ukuze uyibone impilo echichimayo. Alibonke igama lika Jesu. Haleluya. Ngicela ubheke umakhelwane, uthi make impumulo le ngifuna kuhleke le bazalwane. Ubenzeni la ngaphandle? Ubenzeni? Bazibona ngathi chama, bazibona ngathi muhle. Uthi ufudu lo mara kwenzakala, hleka enkonzweni, hleka, hleka, hleka. Haleluya. The abundant life, Maboas, requires the following. Amen. It requires the following. Lezi zinto engizoyibala, uma ungazimastara kule nyanga. Yazi nina njani bazalwane? You have received the abundance, nithi niyayifuna. Bese uNkulunkulu uzosipha izwi bese ukuthi uma ungenza u1 no 2 no 3. Bese ngakuthi nabenza bazalwane. That's the issue now. We don't do. So asiqaleke la maHebheru, sibanikeze the first point. Prayer. Ake utshele makhelwane ukuthi umthandazo. Prayer. Bese mina bengithi this year prayer. Umuntu othi uphila impilo echichimayo akahlukani nomthandazo. Akathandazi ngoba kufastiwe kuJanuary. Makuphela uJanuary kasathandazi. Akathandazi ngoba nazi izinto ziyabheda. Phela nithandaza ngama shift bazalwane. When things are not right in time saying, that's when umuntu aqala ke abe serious. But when things are going well, people don't have time for prayer. And you must grow bazalwane. Let me teach you something. You must grow ufike kwi-level yokuthi umthandazo ungasabi yindlela yokucela, ube yi-fellowship. Ngifuna bazalwane. Lapha kamasithandaza kunomthandazo esiwaziyo ke, kunesikhathi sakho. Kuthi lo wokucela, siyabalabalake lapho. Sicela bese banomthandazo we-fellowship. And umthandazo we-fellowship ubiza ukuthi yani le ndlela amakamera amaningi uyayazi ke. Lo mthandazo ufuna ukuthi mama Hlongo ngathi omunye ngaba nelakhe ikamera, angizwa bazalwane. Ngathi omunye ngaba nelakhe ikamera, ngoba remember, insindiso asiyenzi ngomshado, is personal. Umuntu abe nelakhe abubule sesitong futhi. Oh bazalwane, ube ne-fellowship emthandazweni. The more we behold in the prayer, uPsalms 91 uthi nsiba, uthi he who dwells in the secret place of the Most High, ayongena aphume, ohlalayo endaweni esithekileyo kaSimakade. Umshado njengoba sihleli kunabantu, maybe you're not aware, enye into esha abantu abashadile naye, nilwa nabantu aba-wrong, bafowethu. Awulwi nomuntu oshade naye, awulwi nomuntu oshade naye, ngoba akusuye i-problem. IBhayibheli lithi asilwi negazi nenyama, silwa nemimoya. Kodwa into ezosenza silwe nabo mamahlangu ukuthi vele asibe abantu bomthandazo, ngoba emthandazweni kula uzothi mawukhona uNkulunkulu akhombe athi awubhekananga noWilliam la, ubhekane ne-spirit, ngoba into yathethwayo angeke usiba mshado. Hey, Jesus. Angincengi, angincengi, ukhuluma indoda esiyoyoyo e-stupid, because wathi waba umuntu womthandazo. Lalela, uma eguqa uDaniela, laba bakha amaplani wamahlala, but une-favor kuDaniel. Asimbambeni ngoNkulunkulu wakhe, ngoba kunezinto ngamashiya ezizokwenzeka lapha emzini akho ezifuna usuke edolweni. Speak less. Speak less with your mouth, but speak more ngedolo lakho. Angizwa bazalwane. Kunezinto ezingafuni ukuphepheleza kwakho, zifuna umuntu odidolo. Ayisiyathandaza mhlawumbe ubona ibhizinisi ingabi kahle, asikiyeke ukuthandaza. Sephuma umthetho othi othandaza omunye uNkulunkulu uyofaka emgodini wamabhubesi. UDanyela wavula ifasitela wathandaza. Uyothi ufuzela, ngoba uJesu wayeyothandaza. Wake wayothandaza uJesu. UJesu nakayothandaza, lithi iBhayibheli makamele wathi welelani ngaphesheya. Uma laba basesikebheni bona umuntu oyothandaza, umuntu othandazayo, he defies the laws of nature, he defies the laws of physics. Lithi iBhayibheli wavele hamba phezu kwamoya, wavele hamba phezu kwamanzi. Uma bebona sebathi isipoko lesi. Lalela bazalwane, angazi ngisiza uba, kodwa ngizothi into ekwenza uhluthuke masinyane ukuthi usukile emthandazweni. Into ekwenza ukuthi unqale masinyane, usukile emthandazweni. Lalela, kuyathandazwa bafowethu, kuyathandazwa bazalwane, kuyathandazwa, kuyathandazwa. Hey, Jesus. Lithi iBhayibheli wayethandaza ngamahlangu three times a day. Thandaza la iBhayibheli, ngoba lo mvuke esemamkwazi ingubo le uyayiraha, ukhohlwe nokuthi expensive. Zwile bathulela nge-Egyptian cotton. Bazalwane, funa ngibone ngibaveza ukuze nabanganike ngibone ukuthi umuntu athi uma evuka vele ayithi khahla, azilule, athi anginalahlekelwa igwinya lami-ke. Amagwinya amaphi? Aphi? Aphi? Izolo ngitshela amabhansi izolaphi. Akakwazi nokubonga uNkulunkulu. Lalela bazalwane, ngithi kancane, to sleep is our choice. Kulala i-choice yethu. Hey, Jesus. Ingakho uyakhona ukuzibamba ukuthi angifuna ulala ngo-8 namhlanje, ngilinde into le iyabuya next week, inimba. Ngilinde inimba khe ngibona uLazarus, because sleeping is a choice, but to wake up is not your choice. Hey, Jesus. Ukuvuka kuyona isinqumo sakho nemsibeni kwalapho kusovukile ukuthi ngibonga ukuthi usangibona ngiyivele, ngibonga ukuthi usangibona ngibalulekile emhlabeni wakho, ukuthi ungavuma ngivuke. Wena kunezimo engabe zikulele kule minyaka edlulile, usamile, uyaziwayo, uqiniswele, ungasuki la. Sho bathi ungasuki la. Lalela, uSathane, ngicela ukufundisa namhlanje. USathane before noma mhlawumbe simbona athekhe izinto lezi ezinye, uyothola ngathi namhlanje uSathane akaqala athekhe lezi ezinye izinto. Yingakho sesisilwa emthandazweni, silwa seku-late, sesigrabhekile silo. USathane, the first thing ayenza uma ezofuna ukushaya izinto eduze kwakho, uqala drop i-prayer life yakho. Uqala kubona kwangathi wenza ubona ngathi umthandazo unzima, umthandazo umsebenzi, umthandazo hayi kusasa, hayi kusasa, awehlise emthandazweni. Athi ubegadla ubona imthandazo yakho seyinjani, awusabi umuntu othandaza nge-fellowship, so uyalwa. Kanti iBhayibheli azange lithi silwe naye uluze, ngoba kuliwa noSathane, we resist him. Hey, Jesus. Kusimpilo yami. I was telling abazalwane during the week, I taught about angels, ne? Kancane. Ngathi mina, brother Nyathi ulalela. Akiri nobona ningeloi na uhlala. Ngoba usakeleke. The more we spend time with him, Mamas, there's more to God than breakthroughs. There's more to God. Imisebenzi le niyifunayo, benikwazi lokho? UNkulunkulu mkhulu, akwazi ukumkhala ngamapeni ukuthi sakuthandazela waphola. So ubona uNkulunkulu. Hey, sikhuluma izinto engeke ngazisho online mina, esazi ukuthi ezami noNkulunkulu. Noma kungavela nangeke ngamyeka ngoba ngine-encounter. Uyakhumbula uPaul anguSawule athole incwadi ngamahlanga ethi akayobulala. Leli Bhayibheli wahlangana nonyazi endleleni. Kwaba khona a light flashing. KwakuJesu. Wa-encounter inkosi yamakhosi. Yathi, "Sawule, Sawule, why are you persecuting me?" Ngiyathandaza lo nyaka mawungapheli. Ube mzalwane ongana-encounter. Last time siku-fasting bengitshela abozanele laba nabo-Valence balokhu bancika bathi kanye benifasta njani la umanda kangaka naphela. Uyazi bathi sifuna uku-experience le nto yalo Nkulunkulu esimbona nakwabanye abantu. Kodwa uNkulunkulu ngeke umthole outside of prayer, darling, umthola kuphi? Emthandazweni. Bathi umuntu okwazi ukuguqa phambi kosimakade uzokwazi ukumatholo phambi kwabantu abakhulu. Spend time. Ngizwa ngikhulu. Ngikhulu. Wena iveke yonke. Isandla sakho. Ninosathane belibambane so. Awuthandazi. Afundiswi. Awu vele nje bamhlelile la sinakubise ukuthi uma incathamiya phela melisibiya. Oh, umtshele lo muntu uyangishela. Akunake ngoba nale one ke ungasekaribe ungasenani. Bengingazi next. Ubambele lo Sathane. Yeah, yangisiza la. Bese ucabanga ukuthi ngithatha Sunday mama Hlanga nge 2 hours. Just 2 hours. Nibe mabhayi the whole week. Bese for 2 hours namhlanje uqalile wena ubusy. Awunamandla. Namhlanje Sathane siphelile isikhathi sakho. Bangabizi ngoSathane ngenze zakhulu. Siphelile isikhathi. Now you wonder ukuthi ikhona mara bazalwane ukuthi singaba mngani no devil. Lapha ekhenu, hayi ngiyanitshela bazalwane ngiyanisiza. Lapha ekhenu bezwa ngawe sesimpuphu. Nakufike wena plus uyinesi kufika ingquvu ingquvu. It's dirty here, it's dirty. It's dirty here. Yabona ukuthi uzithola uthokoza nala phambili. Mara kangena ekhaya lapho futhi bayaphuma. Unomukhwa wakhe, mina ngifuna ungizwa si. Unomukhwa wakhe ohlala eduze kwakhe. Abona athi eh nabacela manje bathi awupheke la ekhaya endlini siba. Nakafika la kumkakho kunono waphatha umukhwa lo. Nakahlinza inkukhu lapha. Uyakutshela ukuthi sele kancane. Kodwa uma abantu bangafunda ukuyala. Character formation. I-character bazalwane awuyifundiswa, uyayiphiwa. Wezwani? Uthi the more you spend time with God, the more you spend time with God in prayer, akwakhe makarenda. But uma ungahlala emthandazweni, ngishumayela. Uyazi uma ungahlala emthandazweni kwenzakalani? Uyabhoreka. Eh, uthi uyefonini, ifoni ibhore. Uyazi Sathane athini? Athi makubona ikhe umbhobozela kamfundisi. Fonela uJohn. Hayi ngibabe ngiyazihamba kuyahamba. Why bazalwane? Ngoba umuntu ongathandazi. Yazi why uhleba? Awuhlebi ngoba kunento ehlebisayo. Lo fanele ngabe uxoxa naye, uxoxe naye. Jesus. Mawusezokufanele axoxe noNkulunkulu and every time afanele uyothandaza, usathane uzokutshela, "Hayi mama uzobona nenkonzo yakhe. Tshela mama. Tshela mama. Uxoxe ukuthi uzithandazele, sokuthi aphazamise ukuweza mama buya manje siza baba ngo4, hey ngizoze ngikhohle, ngizoze ngikhohle." Ngoba awunaso isikhathi sokuthandaza. So now the first thing that you must do in this month of abundance, awutshela makithi iba umuntu womthandazo. Iba umuntu wani? Iba umuntu wani? Amavesi athi Izenzo chapter 1 verse number 14 ilapho elithi iBhayibheli laba baqinisela emthandazweni mabhoza balindele ukugcwaliswa nguMoya oNgcwele and they received the Holy Ghost. Angikazalana. Ba kuyaqiniselwa siba. UElijah ngizame nisizele. UElijah makazothulisa imvula, azange athi imvula thula yathula. Bazalwane, bese lithi iBhayibheli ibandla lamthandazela, lithi ngani mamhlaba? Ngesineke. Hayi le nto yini, bazalwane, akuthandazwa la siyathandaza usibanole akuqala akhombise umntana sheke phele phele phele. Abantu sebahleba ngamathathu leso ngathi banda banda shanda. No, ngitshela ngokuthi, bazalwane, we must be ngesineke. Ngani, bazalwane? Umncengo uNkulunkulu, ungalokhu umgwajisa sile. Ngikupha 3 months intokwana yakucala uNkulunkulu. You ngesineke. Asiyeke ukuthandaza. Asiyeke ukwenzani, bazalwane? Asiyeke ukwenzani? Yazi ngathi amen. Umunye athi ugcine ngento wamthandaza. Nge-cross over. Nayi into ayithandaza serious. Labo hebi nakuthoma bathi, "Oh Jesu Kristu, siyathandaza." Hawa, yena yatsho ukuthi akacedele. Umthandazo. Yini, bazalwane? I live by prayer. Abantu abethu babangizwelisa bathi ngiphoyele. Ngibuza ukuthi engabe wawona mthwalo lo utholakalaphi? Ngakho kaJesu. But one thing that I thank God for, I've been a person womthandazo. Bayazi abohembi lapha, uhamba nami mina ngisemthandazweni. Nithenge nabo Sifiso, bathenga ama-Burger King siba. Hayi, Burger KFC. Be serious. Badle phambi kwami la baloko babuza. Awudli vele. Semthandazweni. Bagcine bangasadla abohembi, bafile guilty, bebasuthe same time. Babone sebaphuma nemphuthelwano after church la, umuntu uyathi, "Hayi, besingakhona ukudla phambi kwami." Why, bazalwane? You must structure your life. Uzitshele ukuthi mawuthethe isinqumo sokuthi you live a certain lifestyle. Leli fana ne-diet. Fana nani? Ngiyakuhlekisa kakhulu. Ngike ngiyamazi, bazalwane, because asevele ezishade naye. So uyangibona ngiyehle emzimbeni. Yazi nginjani mina? Ngathatha isinqumo, ngisithethe. Manje angisayidli ishukela, angisayidli. I'm just like that. Noma ungaletha lamakhekhe kulwethu, abo-tiramisu. Manginqumile, nginqumile nje. Bekubhaleleka Pastor Lungile ukuthi kuyadliwa, bavele balethe i-dessert lapho, malva pudding. Bathi drink Coke, ngiyazazi bengiyithanda ukuthi ngifuna amanzi. Njengokuthi umusisi lapho ngasenkoke yakuthi, "Oh mara uNkulunkulu wasebenza, uyazi. Uyenzile ukuthi uyekele shukela, letha ngiphuze." You understand? Eh? Listen ke. Listen. So uyangihalela kumkami, uyabona ukuthi ngidla healthy, yabona. Manje ngiyakujoyina next week bese ngiyamhleka. Yebo sithi ngiyahleka. Aqhubeke ethi ngoku discussion, hayi, hey, kade ngiclever. Ngisebenza ngabantu mina. Yabo, njengoba uthi uyathoma next month, ukhutshwe ukuthi ngiyahleka. Ngeke uthome. Ngeke uthome. Ngamtrapa ngomkwazi na kuyi-Valentine, senze yazi into zama-Valentine zaza. Ngamthengela ama-chocolate, ama-chocolate aneshukela. Because asha ish i-diet. Oh, wajabula umuntu. Washelela nocebo. You see? So ngizakutshela nomthandazo unjalo. Ngeke kuvuke kunesikhathi esi-right sokuthi uthandaze. Angeke kube nalozo nokwakho mauzwe wena ukuthi ngathi lokho nakakwenza umuntu wena vele khona into mambo asaphushela kiyo. But umthandazo siyawuforce, awulindi ngalelo langa siba uthi, "Hey, Thuli Maruzwile, namhlanje engathi singathule." Ngimsize. Njengoba ngithandaza lapha elezulu, uma ngithandaza kuzoba namalanga siba enzokuthi nani no uze ukuthi akuvumi. Uze ukuthi akuvumi, hayi ukuthi kunamadimoni. You must understand ukuthi inyama e-opposana nomthandazo. Wena fanele uyintube. Uyangizothi uyayidiscipline, uyitshele ukuthi ngiyathandaza nje. Uyizwe gogo sithi sithandaza ukuthi mama hlanga ngabe ubuthongo. Uyawazi uthandaza ka-3. Uyawazi? Uvuka ubambele embhedeni. Uthi ngabe egameni likaJesu waseNazaretha, Jiviana Irashke. Suku. Uyayithuba inyama, usiba iyamhlula kumthuba, ngisahlale number 2, bangivakatshele. Before bakhamba abantu ngathi ngithi we must pray. Siyasukuma, siyathandaza. Angithandazi ngihleli phansi. Ngibalekela ukuhema lokhu mara. Sukume misibu thandaza, khangela bekishini. Ba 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 ba. Ngizwe ukuthi abantu namhlanje and akuthi namadimoni aphethwe buthongo. Asesibozela zange amuzwa ke. So babekaseduze ngisi. So naloko kuthandaza ngimzwile na asho athi zimu wethu angazi nana. Yazi ungithusela kabani ingusha. Amanga. Ngabhala ukuzibamba kahle mina. Wakhala vuke. Benziwa yini umazalwane ankarele ukuzidla lezi? UPetro benoJohane before bazothandaza bathola uMoya oNgcwele, akaze benze miracle. Kodwa uma bephuma emthandazweni beqeda ukuthola uMoya oNgcwele, lithi iBhayibheli bathi nabaphuma emthandazweni baye emthandazweni. You must live a life siba ethi ngiphuma endaweni yokuthandaza ngiye emthandazweni. Anizwa ke? Ngiphuma endaweni yokuthandaza ngiye emthandazweni. Bathi bephuma kwi-upper room basabuka umthandazo noMoya oNgcwele, lithi kwakuwu-3 ntambama besuke bayothandaza ethempelini. Awubukeke umthandazo wenzani bazalwane. Lithi bathola isishosha, Zenzo chapter 3, esihleli ngasemnyango, Beautiful Gate. The man was crippled from ezaleni kwakhe. Babheka abantu abanomthandazo. When you spend more time in the secret place, awuthandazi kakhulu in public, ngoba labantu baqinile endaweni esithekileyo. Uma sebasondela, brother, niyathi iBhayibheli bathi siliva negolide asinalo, yethina singabantu bomthandazo, esinako sikunika kona. In the name of Jesus, rise up and walk. Amanje bawa-download esiye emthandazweni asukumisa indoda. Yazi manje ubethwa yini? Awunayo i-power bank, awuna power bank la utapha khona amandla, bese ufuna uzovela in public uyisiqhwaga. That's why you live a defeated life. But namhlanje sicela abantu abazobuyela, athi uJesu uma uthandaza ngene ekamereni uzivalele ube wedwa nobaba wakho, bese uyambiza ongabonwayo, uthi ubabakho obone kusithakaleni, ubabakho obone kusithakaleni uzoku-rewarda in public. Uyazobona abantu impilo zabo in public, bafo, ziphumelela, uzobasola ukuthi banento ukuthi baqinile emthandazweni. Lalela bafowethu, ama-Afrika anemisamo yabo, ama-Afrika nama-altari wabo kuthiwe bayawasevisa every day. Ulisevisa nini lakhe i-altar? Uhlalela ama-series kangaka. Ulisevisa nini lakhe i-altar? Uhlalela amanoveli kangaka. Anishadeki ngala manoveli eniwafundayo, ngoba nakazoshada ubrother Harry uthatha uPrimrose wokunovela umenze wena, kanti wena uMiss uyena uPrimrose. And Primrose stood up. He took the bag. He hit him. He went out. Nawe because into ozifida yona uba yiyo. Thina sikwazi ukuMthabiseni Mthweni. Thole igama lesithole ngekepasini. Mthabiseni Lavayina Mthweni. Ngoba uLavayina iloku novela. Othina sithi Mthabiseni ikhiya ulahlile. Bathi uLavayina bekavela ngale athi. Siyabona sifuna umuntu manifest izinto ezifana nguLavayina. So prayer. Awutshela ngithi kuyathandazwa. Kuyathandazwa. Uyazwa imfakazi ngapha? Mfundisi uyathandaza. Uyathandaza. Uyazwa khona ukuprofeta, khona ukutshela izinto ongazazi zenzeke ngendlela engitshele ngayo. Uthi uyathandaza. Lethanda sothanda kule nto singathandaza. Ya. Bafowethu, ilanga lamazwe nje lokulanga lomthandazo. You pray. uNkulunkulu avela afike ku bazalwane. Athi kusasa nofika enkonzweni ungitshelele uzibani, kuyanazi futhi. Athi ungitshelele uzibani nozibani ukuthi ngithi. Ngicabanga ukuthi bengizoyizwa lento ongathandaza. Oh, ngiyabonga ubaba ungibusisile umprofeti wenzeka. Ingoba before ngizoprofeta ngiye emthandazweni. Msaba uprofeti ongathandazi. Uzozwa ama-sources a-wrong. Number 2, ake uthi ngizothandaza from namhlanje. Ungathandazi ngoba uyocela i-abundance, iphile impilo yomthandazo. Ningizwile? Nabakiri-remote lapha endlini mamahlawo amamojiska, go to prayer. Mara wazenza ushumaka. Wazenza ushumaka. Le remote leyo uyifundiswe ngimcabanga. Yakule beyibetha nakwasukona i-TV. Hey. Yena uthethe wenza njalo, yazi no imithandazo ngeke akuzwe uNkulunkulu. Imikhuleko yendoda nomfazi ehlupha umfazi yona iyavinjwa, iyehluleka. Azilwe izimpi enazi kahle maredam ukuthi akufanele nizilwe. Efanele mawuhlanga uyithathe. Mina ngazi bazalwane ngantshela njani. Uvele uyise emthandazweni. Yazi mina uEva noBoaz badle nithi apple. Badle le bayidle sasithelo. Bano Adam. UNkulunkulu efika ebuza uAdam. Uyothini Adam? Uthi lo mphela. Uthini? Yilo mphela. Lo ukutshela bazalwane. Utshela ubaba utshela kunezinto ezifana nokuya kuNkulunkulu. Uthi Nkosi lo omphela useyangixaka nga 1 2 3. But your problem wena uyamtshela uNkulunkulu zonke izinto awumtsheli ngalo hlala la. You never. Thoma nje wabhayiza lo ucabanga ukufonela abantu. I'm telling you, umshado uyi-project. Bayangisiza bazalwane. The day you are right nalo muntu kuyosala labo bantu amuphi. Be smart. Ngisho ngiyaprofetha namhlanje. Yabona nje ukuthi uyomoya La ngiyabona makaKenny Thuthula ukuthi hayi usho mina ngiyadlala. Amen. Number 2, the second principle efanele uyibambe ezokusiza kwi-abundance ukukholwa, faith. Awutshela ukuthi faith. Bazalwane kube khona Friday ngichachile indaba ye-faith. Bekusele kancane ukuthi abosesomvuthi batshiye inkoloyi. Ngichachile. You remember Miss Book? It was intense. Ngithi siba God will never answer you Mamboas beyond the level of your faith. uNkulunkulu ayikho into azoyenza engaphezulu kokukholwa kwakho. uNkulunkulu ezosebenza empilweni yakho uba nesilinganiso sokumkholwa uzosebenzela phezu kwaso. AmaHebheru 11 verse 1 bafundele. Somandla wena sipilo yami. Busa, busa. Read. Kepha ukukholwa kukungukuqiniseka Faith is the assurance. Ukholwa kuyini? Qiniseka. Qiniseka ngani? Ngezinto ezithenjwayo. Kunezinto ayinje sithi nyanga ye-abundance. So kunezinto malena esizethembayo noma esithemba uNkulunkulu ngazo. Manje ukholwa imabhowazi ukuba ne-assurance. You must be sure, uba sure ngale nto oyithembayo ukuthi khona ingekho. Kulula ukholwa. Uzwile? Bese nge-amplified version iveza kamnandi. Ithi it is the title deed. I-title deed bazalwane, if we have this land, njengoba sine-land nale title deed yala. I-title deed bazalwane i-registered na anywhere ukuthi noma kungafika umuntu mawuthi uya ku-register iyaveza ukuthi stand number 3 ithi title deed Busisiwe Sikhosana kukwakhe lapho. So i-faith mama ithi lebe unayo hayi by default, unayo hayi by chance, vele by assurance lento siba unayo ngoba i-faith ifana ne-title deed. Namhlanje nabantu efanele bathi Nkosi khulisa ukukholwa kwethu. You need this title deed ngoba i-faith bazalwane ngiyo makabelo esithenga ngayo ezweni likamoya. UJesu yonke into ayenzile emhlabeni happy wayebabuza abantu uyakholwa na, ngoba kwayonke insindiso ayiphelelanga uma ungakholwa. Hey, Jesus. Thina amen. You must have what? Faith. So faith is the assurance of things hoped for, the evidence of things not seen. IBhayibheli lithi okhokho bethu oAbraham babale bamkholwa uNkulunkulu mamahlaba ngoba kunezinto ababethenjiswe zona bafa bemkholwa bangakazamukeli. Into ye-faith ithi Miss Book ithi hayi ukuthi ngoba ngizamele namhlanje ngahluleka. And ngicela ukungichaza bazalwane, i-faith maHebheru akusiyilento thina esingayenza bese uNkulunkulu enze, but i-faith is when we respond to what God is saying. Amen. I-faith is when you are responding to what God is doing or saying. That's why iBhayibheli lithi ukukholwa kuza ngokuzwa, ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Ngamanye amagama uNkulunkulu engakhulumanga i-faith ayikwazi ukuba active. Jesus. Uma uNkulunkulu engakhulumanga siba i-faith ayikwazi ukuba active ngoba indlela mabhozi yokuza kwe-faith iyi-one. It is by hearing and hearing the word of God. We must always pray. Khuluma Nkosi silalele. Because the more God speaks his word, it is the more faith comes. So yabo ukuthi nawulalela iy'ndaba zabantu usazosala la ku-faith. Udinga ukuzwa more of the word of God than iy'ndaba zabantu. Then i-faith yakheke kuwo. Bese uMahebheru 11 verse 6 athi ngaphandle-ke kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Kusho ukuthi ukuthi wonke umuntu othi ufuna ukuphilisa. Isono. Hey, Jesus. Hey. Abangizwa lapho. So kufanele uyibambe impilo yokukholwa. And remember, sengivala kwi-part ye-faith. Ukukholwa okungenazo izenzo kufile. I-faith yakho ifanele ibe nani? Nezenzo. Hey, Jesus. Right now abanye maybe ngizothola ama-prophets, I don't know. UNkulunkulu akutshela athi, "Do this," uhlalele ungayenzi. Ubona abafakazi abamkhekile, uhlaleleni? Ngoba i-faith is when, ah, ngiyacela, i-faith uma ngitshela ukuthi wena you must buy i-truck, uma u-ethe uyoyifuna i-truck, you are responding to God's way. Uma nanzelela ngoba kusho ukuthi ngiyayikhomba into esho uNkulunkulu, ngoba simbona ngalo muntu okholako uya-etha. Hey, Jesus. Abathi uphilisiwe, mamBhowazi, awunokuthi mama hlambe touch, where's that pain? Ah, phela ngiyazazi akithi uzazini. You must just uthi uyizwa, mamBhowazi, u-acte ngathi awuyizwa, ngoba wena seku-register information entsha kuwena ethi, "I am healed." Ingathi yahlawa uthi angiyazi-ke ke mhlawumbe ama-after effects, but I am healed, ngoba nawukholwa uba ne-assurance of the things you hope for, which is khona zingekho. Hey, Jesus. Number 3, bangaka bathi, "Nkosi, siyakholwa?" Capacity. Number 3 yini? Capacity. Number 3 yini? Second Kings chapter 4 from verse 1 to 7, Ephesians 3 verse 20. Second Kings chapter 4 niyamazi, bavulelwe Ephesians 3 ke verse 20. Second Kings ile iBhayibheli lithi kunomfelokazi owashonelwa indoda yakhe, yamshiya ey'nkolodweni. Uma iceda ukumshiya ey'nkolodweni, lithi iBhayibheli wayesele nomsana wakhe sike abantwana bakhe-ke. Kwafika umprofethi kaNkulunkulu Elisha. Nafika umprofethi, uthi lo mama lo, "Ye, ngisele ney'nkolodo ngoba indoda yami beyi-man of God, idlulile emhlabeni." So uthi, "Unani endlini?" Uthi lo mama, "Nginamafutha amancane." Niyasazi ukuthi isitori, bazalwane. Bamthuma bathi akayoboleka ini? Izitsha. Wonke umuntu ofuna i-abundance this month, you must stretch your capacity. Nizwi? You must stretch your capacity. Uma ku-business, ungabheki into eyi-one ukuthi, "Hayi, mina ngiyazi ngathengisa ama-SIM card, ngicedile." Ayikhona ndoda, uzabe nokunye, because of the more izitsha zanda, azoqhubeka fulo amafutha. But uma izitsha iphela, amaphosa, lithi iBhayibheli wathi umuntu kaNkulunkulu, seziphelile izitsha, amafutha anqamuka. Uze uyasho uma ubaba lo, uthi umprofethi kube bowufuna ezi-extra, abezoqhubeka amafutha ande. This woman, vane ngimfundise ngaye, uthi kwasuke kwaqala ibhizinisi loku-supply fish oil, loku-supply olive oil, ngenxa yokuthi i-capacity yakhe yayimvumela. If you wanna receive abundance this month, stretch your capacity yokwamukela, ngoba abazalwane abaningi bafuna usimakade abanikeze, kodwa i-capacity yabo yincane. Ngake ngashera umfanekiso, ngithi kwakunomfana owayehamba noma wakhe, baya kumaPakistani emandiyeni bayothenga. Uma bethenga, le ngane ihlala ikhala happy, ifuna i-sweet. But on that day kwakungayifriend obuzayo, gogo wathi, "Mntwana, namhlanje awuhalela amaswidi na?" Umntwana waphephula izandla. Uma friend wathi, "No, mntwana, akhe ngivulele." Wavula isikotelo samaswidi, wathi, "Thatha amaswidi." Umntwana waphephula izandla, wathi, "No." Umama wona ukuthi uzokuhlupha endleleni ngoba uyazazi uyawathanda amaswidi. Uma friend egcineni wathi, "Yazi, kuze siyicede indaba, ithi mina umntwana lo ngimwathele." Yazi lo mntwana bekenzani? Lo mntwana knew ukuthi i-capacity yezandla zakhe yincane, mamahlanga. Uma ezozithathela amaswidi, uyothatha amaswidi amphelele endleleni angakafiki ekhaya. Meaning kuthiwa uma ekhipha uma friend kwibasket yamaswidi, umntwana walula iskipha, ngoba abantu abafuna ukuthola into ey'nkulu, they need to create an atmosphere ye-capacity, ngoba uma unganayo i-capacity, ngeke bakuthele ukhambe ngekoloyi ye-full tank ye-500, ucabanga ukuthi uzothola i-full tank ye-2000, ngoba i-capacity yaleyo moto si khona nje. Ufuna makarendani abantwana abayi-100, mara i-room onalo lanela 10 yabantwana, udlala ngobani? Hallo, hallo, ufuna i-creche ibe nabantwana abayi-100, wena une-one room, niyapinyana futhi nakule one. Abantwana bavela bangamaduma left, right and center, i-knowledge kanti bayakhula, niba bancane. Second Kings chapter 6, lithi iBhayibheli abaprofethi, amadodana abaprofethi siba athi, "Indawo esesikiyo incane, sesiminyene. Mprofethi, sicela uhamba nawe siyogawulela lethu." Uyabona, abantu be-capacity benzani? Babona ukuthi siyanda la, we must stretch our territory, we must stretch our tent. Namhlanje ngicela kube nomzalwane siba noma ngaba yi-one ozophuma la athi, "Mpostoli, bowungazi ukuthi ngidayisa iy'nkukhu, kodwa sengi-ede nebhizinisi enje." Zishake amazulu ukuthi aethe. Uma izitsha iphela namafutha ayanqamuka. Yazi ungayiboni supply, yazi ungayiboni overflow yamafutha ukuthi izitsha zakho iphelele. Namhlanje ngiyakuthuma ke, you have a chance. Hamba uyoboleka izitsha. Ezingamane uziboleke abelibizwa ngondlebe kamoya. Yazi umuntu understand ukuthi usizini yakhe ye capacity, ye abundance intaba. You umuntu wazi ukuthi usizini yakhe ye-abundance, that person wenza sure sika wenza sure umuntu usizini yakhe ye-abundance wenza sure makanendaba against all odds. Successful business people, they will tell you that they never started businesses, uzangitshela manager ne, with their own capital. They relied on the bank ukuthi umuntu ayofuna i-loan noma asebenzise whatsoever ama-funding. Bathi aba-wise benza njalo. Angithi njalo business yabo, ikhona business yazi lezo. Hayi, mina ngifunda lezi serious, ngifunda lezi zabobafo zokuthi angazi i-engine thrust, what beza ama-science mina, ama-periodic table ayesezinto efana kuphela. So hayi bazalwane, so now ulalela-ke, kuthiwa-ke maphosi into efanele uba when these people do that, mamahlanga abantu abangakhulu abane-faith ukudlula thina. Umuntu angamaye mambwazi ukuthi uyazi kunabantu namhlanje, angithi niye kumashonisa, ngiyacela, kunabantu abaye komashonisa, umuntu afuna ukuthoma ibhizinisi lakhe aliqale lihlume, you understand? Wena uyakwazi ukuyithatha i-loan ukuthi uyothenga itafula owazi kahle ukuthi leyo tafula izoba yimbi within 2 months ngoba noklino kawuthandi. Uhambe uyofuna umbhede ozowuhohloza within 2 months, but you can't do that. Uthesta uNkulunkulu mabhowas, uthi, "I want to stretch i-capacity." Oh, kusho uNkulunkulu manje mamashiya uthi uNkulunkulu ufuna ukusinikeza more than enough kule nyanga ye-abundance, but abantu bahlela benzi lutho. The last pillar engizokhuluma ngayo, ngisale ngi-summarize: have action. Nikhona bazalwane? Have what? Action. You can never ube ne-capacity but bese awu-80. IBhayibheli lithi ningabi ngabalizwayo, yibani ngabalenzayo. If you want to see the fruits of what I'm declaring, go and do what I'm saying, you will see the result. And namhlanje ngicela bazalwane nesidile nomunye umoya besidile nawo nositisi kuyizolo, ubizwa nge-spirit of fear, ngoba the enemy of starting is fear. Kanti unfortunately abanye, ngiyangena bazalwane, abanye abundance ayikho kule nto oyibhekile sesitong, futhi ikule nto entsha uNkulunkulu akutshela ngayo but osakuyenza. That's what I was telling ustis, ukuthi in the spirit I'm sensing mamahlaba kunabantu abacabanga ukuthi bazothola i-abundance nge-stream lesi ebasijwayele, kanti uNkulunkulu uthi bheka ngezokusha, and usathane usebenza overtime ukufakela i-fear yokukwenza lokho ngoba uyazi ukuthi i-abundance ilapho. Ngiyanyeka yazi nithi useBrooklyn egreen. Ngifisa ningizwe ngendlebe kamoya bazalwane. God allowed ensimini yase-Eden ukuthi umfula umisele, but God saw that it was not enough. Out of the same, bakhona abazalwane njengoba sasala, out of the same stream, out of the same stream mabwas wawuhlukanisa waze waba kawu-four. Akuvelanga omunye umfula. Kusho ukuthi ibhizinisi onalo mamahlaba lifanele likuzalele amanye amabhizinisi, imfundo onayo ifanele ikuzalele ezinye iziqu. Akazi niyangithola na? Once yenza njalo mamashiya, uyongena kule nto ebizwa nge-dominion, i-land of having more than enough. Yazibona ngani ukuthi kune-capacity mamahlaba, mara sefanele wenze enye indlela yokuthi ama-stream ahlukane? Ubona ukuthi yona le ekhona ihamba iba nama-stop and go. Yazi bebekhona izolo, bekangitshela ngeteki lakhe, ngebhizinisi lakhe lamateki, athi ibhizinisi manje uNkulunkulu bengathi uyangikhombisa ukuthi you see this one ihlezi kubalabalisa, this one atsho athi kufanele uqale u-advertise, and baningi abantu abasekule field le, but there is something engiyazi ukuthi uma ngayenza akekho icabanga ngiyithethe enkosini. Now why are you not starting? The spirit or is against ukuqala ne-faith bazalwane i-fear mama Hlawu. You can never say, come here, you can never say ababili bazalwane ngeke bakhambe bangakavumelani. You can never say wena bathi fanele sisuke la, lalela ke, sisuka la siya kumamfundisi le. You cannot say wena hayi ngeke ngikhona, ngeke ngifike. How sure are you bazalwane? Ngiyakubuza, how sure are you ukuthi angeke ufike la? So usathane usibambe lapho brother, nathi sonke siyabona mabasha ukuthi fanele sihambe la. Ngikhuluma ngayo i-fear. Yazi i-fear i-dangerous ngani? I-fear, mamhlobane, iyingozi ngoba nomuntu efanele ufuna umsebenzi ayo-applya, unga-check ama-post but ake umbona ayophosela. Anangizwa nina yini? Uyawa-check ama-post siba uma manje ngiya-qualifya la, kube neleta ayekela bayofaka nababodwa. I-spirit akuwonke uphese umoya wokuvila. It's a spirit of fear ngoba usathane athe uma kungenzeki-ke. Uyazizwa ukuthi kusele kancane fanele ushade wena ekhaya. Na uthi uyazithuna usathi ufaka ishiya litshekeka iwasathana hayi bakuthatha nje wena soyayekela. Have capacity. Have what? Have what? Have what? And futhi lento ye-abundance akapalia peperiatos, this capacity thing noma le grace ye-capacity akuyona into ukuthi akumemeze manje, akuyona into yaka-March makaredala. Siyobona ama-testimony manje ngo-March, but kunabantu kulo nyaka wenkazimulo abayophila, brother Six, kwi-level ye-abundance. Bazalwane, ngibona amabhizinisi aqhuma aqala, kunezinto ezizoqhuma njengama-popcorn ngoba uNkulunkulu uyaninyusa ezingeni ebelikilo lingena kwelinye. Ungayi nokuthi mina ngiwuthishala, if you can see ukuthi i-stream leso asikwazi ukuku-maintaina, uyabiza usimakade uthi there are other streams ngoba enye into siyanikela but ama-structures wokwamukela i-blessing asinawo. Awumara. Lord Mama, I repeat, you have a car. Ithela 1.5 full tank. Mama Hlangu uyafika. Uthi yazi ngithintekile. Ngiphana i-5000. Gcwalisa i-full tank sis. It's gonna be possible. Capacity yemoto. Capacity. So kunabazalwane abaningi, you must break your mind from namhlanje. Ngoba uzokwamukela bawuthwele abundance. Yazi ukuthi angi-prophet. Makamele umamele. Koyothi umthandazo isumisi. Ukuthi angi-prophet. Lento yokuthi kuze abantu basidlamisa. Kungena abantu abanga-10, nga-15, ngakakinga. Siyabathuma sibatshele sithi inkukhu zitholakala kuphi. Babuye bamkhonoze kusimakho bathi azikho. Uyabona uNkulunkulu uthi uNkulunkulu uyasho ukuthi yasifanele sifunde nani maHebheru. Sifane no-Isaac khona amabhizinisi ozowaqala afeyile. Hayi ngoba uNkulunkulu akafuni waphumelelisa khona into mhlawumbe oyifundayo. Rise up again wenze ngoba yazi bakuthiwe ngisaba uma ngeke silalele isizini isivuma, we will be replaced. Mina ngidlulela lapha kwamabhowazi ngibona sekunenkukhu ezimhlophe lapha ngaphandle ngithi oh mama ufuna ukuyisuka. Ayike ngathi umengo manje umengo siwudlile siwuqedile. Sengibona gijima gijima inkukhu. Bazoku-replace. Uzothoma i-creche usesithuli ala. Uzonahlo ma uthi ngiyafundisa umani. Akangakwazi ukufundisa. Avela abe nabantwana abaningi ngoba thina asikwazi uku-stretch out our capacity. Yeah? Right, bazalwane? So namhlanje sizokwamukela i-grace ye-abundance ukuthi akuyochichima empilweni yakho. Akuyokwenzani? Akuyochichima. Akwenzeni? Akuyochichima. You must overflow this month. You must do what? You must overflow. Ubongcwele ukuthi kimi usathane indlela efanele sidile naye ngayo mare na uma fanele sicale izinto bese siyasaba. You must ask yourself why. Unemali wena ye-ice cream njengoba uhleli. Angithi? Bala unyaka wonke from last year, every Sunday udla ama-ice cream, how much? Ake ngicaleke le side asenyane encane ufuna ukucala. Eh? Uyazazi baby fanele aqale something sesitomfuna. Masiloko sihamba naye emamall. Ah, it's not like i-R100 izokwakha indlu. Umbona lapho ukuthi uzoba irresponsible lo noma ngaphatha amamiliyoni. Angithi ungayitotosi na umuntu. But first things first. Ngiyazwa ngithela zalana. Stand on your feet. Number one, pray. Number two, faith. Number three, capacity. Number four, have action. Ungasoyinulile capacity yakho. So hleli ke wena uthi ya. Sizabona kho. Yazi.